Namhlanje sizoke sikhulume ngobubanzi bomcebo wethu thina esiwenzayo sizinyanga siyinikeza abantu ukuthi umcebo wethu sizinyanga thina siwunikeza abantu muhle kangakanani futhi uyingozi kangakanani. Ubungozi bomcebo wethu thina kufanele ngisheshe ngikuveze lokho ngoba abantu bazothuka mase kukhulunywa ubungozi. Ubungozi bomcebo thina esiwenzayo siwunikeza abantu kusekuthenini lowo mcebo mawakhiwe ufune ukuthi uze ngayiphi indlela, uze kanjani, mhlambe uze kangakanani, ngoba engicabanga ukuthi imicebo esiyakhayo thina njengezinyanga iyimicebo engafani futhi engalingani ngokwamazinga wayo. So-ke siye sibe nenkinga nje ethi kubalulekile lokhu ukuthi sikuveze kubantu bakithi, singasoki senze izinto ekugcineni eningezukwazi ukuthi ni-understand nokuqonda ngazo ukuthi kahle kahle lezi zinto ziyini kusasa zizoletha buphi ubungozi. Sithi-ke lokhu namhlanje asikuthathe sikubeke obala emehlweni enu ukuthi lokho esizokhuluma ngakho namhlanje ngampela ubungozi bukhona, kanti nobuhle bakho futhi bukhona. Ubuhle-ke busobala busekuthenini imali vele ngaso sonke isikhathi kusuke kuyiyona okufanele ingene, kodwa sinenkinga ethi kubantu esibasizayo kunabantu othi umuntu mayefika ungayi enyangeni uyiswa inhlupheko, ufike enyangeni ungafuni ukuhlala phansi nenyanga uyibuze. Number 2, ukuhlola kubalulekile mase uzothatha isigubhu. Ungahloli namhlanje kusasa uhambe usubuye uzothatha isigubhu, fika uhlole same time u-understand kuqala inkinga yakho. Uma kuthi khona inyanga kufanele ikwenzele khona, ikwenzele leyo nto leyo ibikhani kunikeza isigubhu ihamba naso. Umcebo wokuqala lowo. Uma uthatha izinhlanga, hlola kuqala u-understand inkinga wena onayo egazini, bese uthatha izinhlanga zakho uhamba nazo. Uyabona, kunabantu abanenkinga ethi la ekumsebenzini wobunyanga kufuneka bazi ukuthi la emsebenzini wobunyanga, umsebenzi wobunyanga siye siunikeze thina dignity yawo sizinyanga, kodwa abantu esibasizile bangafuni ukunikeza imisebenzi esibanikeza yona i-dignity yawo. Uma sikunikeza into asihlale singakutsheli imigomo yayo. Uma into ingenayo imigomo ayinayo nje imigomo kuyema lapho. Sinenkinga ethi umuntu unezabelo ezintathu esithi esokuqala isabelo kusuke kuyisidalwa. Number 2, isabelo esinaso. Kufuneka wazi ukuthi noma bekuningi isidalwa lesi sihambisana nesidalwa esihlikiza inhlanhla. Akwenze kube isidalwa senhlanhla kuphela singeke sihlikiza inhlanhla. Bese siba nesabelo sesithathu okuyisona sona esifike sakhiwe yithi thina sizinyanga, okufanele semukelane nesidalwa esiphila kumuntu esingesenhlanhla. Siye sathi masihlaziya ke ngobunyanga singabantu noma kabalaphi bendabuko, sasisiyakuthola ukuthi kubantu abaningi noma ke phezulu kwethu thina sizinyanga, iningi lethu linenkinga ukuthi liyazenza izinto, kodwa izinto uthola ukuthi zikhetha abantu, azikhona ukufika yishaya emhlolweni. Sasibuza umbuzo owodwa ukuthi inkinga ikuphi, kwase kuvela ukuthi no, lesi sabelo sesibili lesi esiyisidalwa esiphazamisa inhlanhla, uma thina senza izinto asisibheki, siye sifune isidalwa esinenhlanhla kuphela, bese singabheki ukuthi kulesi sidalwa esinenhlanhla sinamandla kangakanani kunalesi sidalwa lesi ekuyisona esivala inhlanhla. Sithatha umuthi siwunikeza umuntu. Uma ufika umuthi ufika wamukela isidalwa esichitha inhlanhla, bese umuntu etholakala esesebenzisa umuthi kuze kufike laphelwa khona ukwazi ukuba nenhliziyo yokwethemba ukuthi ubunyanga bukhona. Bufe nje igama lobunyanga emntwini ngenxa ukuthi lo okwade emsiza noma labo abamsizile ababanga nenhlanhla yokubona ukuthi isidalwa kuye sinenhlanhla isiphi nanokusukumisa umsebenzi waso leso sidalwa uye phezulu. Yini okufanele bayenze, ngoba akusiwo wonke umuntu othi mayifika enyangeni athi ufuna isigubhu uthola ukuthi ngampela mayihlola inyanga kufuneka ngampela nikezwe isigubhu.
Kukhona omunye umuntu othi mayifika afuna isigubhu kodwa kufuneka wena nyanga ubusuhlala phansi uthi okay lo muntu obethu ufuna isigubhu sika 15,000. La kulesi sidalo esiphila kuye lesi sigubhu siyofika esamukelane naso lesi sidalo ngoba isigubhu kufuneka sikwazi ukuthi asisebenzi singenayo ucontroller oyimfihlo yethu thina njengobunyanga esingeke sawudalo lala emoyeni. Siye sathola ukuthi uma izinyanga zibheka lapha ya zihlola zivele zihlola egameni lokuthi isigubhu vele ziyamnikeza bese ziba nemithi ethize ezizoyifaka egazini lalomuntu noma ezizothi ahamba geze ngayo okuyiyona yokumxhumanisa nesigubhu. Sifika isigubhu sihlale kumuntu noma inhlanga zihlale kumuntu. Uma seyihleli lezi inhlanga kumuntu bese kuba nenkinga yodwa ukuthi lo msebenzi okuyiwona wona okufanele wenzeke kulo muntu uyavuleka uyavaleka uyavuleka uyavaleka okanye wenzeki total. Lapho kugcina sekukhona ukuphikisana phakathi komuntu ongumlaphi wendabuko nomuntu olashiwe. Namhlanje kufuneka lento icace ngoba isozobanikeza inkinga enkulu abantu bakithi eSouth Africa. Kubalekile ukuthi uma umuntu olashiwe ubuyele enyangeni yakho iqhubeka nokukusiza kuze kufike la yephethe khona umsebenzi wayo. Ungaqali ulwe nomuntu okusizile ngoba le nto leyo yakha into mhlawumbe engagcina siyakhubutha ukuthi ngigcine senimbulala niphathela nebhangi. Yingakho namhlanje kunezinyanga okuthotha ayisakwazi ukuthi ikhululeke ngendlela ngenxa yokuthini kunesimo esinjengaleso. Sifuna ukucacisa lokho uma uqala wenzela umuntu uye ubheka isidalo okuyisona senhlanhla ukuthi sicindezeleke kangakanani yini ofanele yenziwe kuso. Mhlawumbe ngokwenza lowo msebenzi lowo sivuka sona silingisa umuntu engathi lo usethwele nendlela esilungiswe ngayo ngoba lesi sidalo isona esinobunkulunkulu balowo muntu. Noma umnikeza isigubhu noma umnikeza inhlanga zomcebo lo muntu ufuneka kube yisilisi sidalo esikwazi ukumela lelo banga lelo. Once kwalahleka leyo direction okusho ukuthi yonke leyo nto lenisuke nithi niyayenza ifile. Nani izinyanga musani ukuphelelwa uthando lokusiza abantu enibathathele izimali zabo. Ngitshela umuntu ukuthi kuphi inkinga la kusele khona. Ayikho into ebaluleke nje ukuthi mayifika umuntu noma ngabe ubumhlolele eqaleni umenzele into phinda phela ubuye uhlole mayibuye. Ungajabuliswa ukuthi uthi njengamanje izinto zakhe zihamba kahle wena ubusuyeke ukuthi ubuke umoya mawumenzele. Asithi baprofiteni ilanga nelanga mabefika kodwa wena umoya iwona umele ukudaleka ukuthi namhlanje ubodwa umneze umuntu othile phela akathatha umuntu othile. Angeke umuntu umenzele isigubhu ngelanga elilodwa wenza yonke into iqede same time usuthi uqedile ngoba izinyanga zathi ihlushwa le nto leyo ukuthi ufika kwenza namhlanje isigubhu leyo mithanyana ehamba uyobona phambili usebenzele imithi uyiqede isigubhu mele sisebenza isigubhu mawubuyela usefuna enye imali eyani leyo mali leyo izokwenza leyo mali. Kufuneka sikuqondise lokuthi akungathathwa ubunyanga benziwe indlela ukuthi kube nephalish endlini abantu bebengasizakela kuba zinyembezi zabo lezabasuke bezoyikhala ngale mali yabo. Ngizothi ke namhlanje ngifuna ukukuhlukanisa ngikuthathe ngikubeke kube sobala ukuthi kubantu abelashwayo nabelaphi bendabuko kunobudlelwane. Ubudlelwane bethu abungaqedwa abantu abelashwayo futhi abungaqedwa abelaphi bendabuko. Uma ungumlaphi wendabuko ngokwami ukwazi nasekuveleni kwethu la sibuya khona ubuthi ma into ungayazi ube nomunye umlaphi wendabuko ozosondelana naye ombona ngathi unolwazi olungcono kunawe. Uhlale naye phansi ubuze ucela uncedo akuncedise ukuze lo yamuntu wabantu akwazi ukusizakala. Usukungazehlisa isithunzi mawuya komunye uyokwenza lokho ngoba injongo inye akusikho ukuthi wena ube nokudla okungene ngaphakathi esiswini kodwa ukuthi mawudla naye lo muntu abejabulile angathathi imali yezingane zakhe ayilethe kwemveni kwalapho angatholi usizo lwakhe. Sithi ke lokho asikubeke
kuvele nabanye bekwazi ngoba kusinikeza inkinga. Asali bakhona abathenga abantu bakuthuke ngapha nangapha, abanithuke ngapha nangapha. Asingeni kuleyo nto leyo ngoba sonile izimpi zenu esingahlangani nazo, nathi siyathukwa ngendlela esithukwa ngazo. Kodwa iqiniso lilodwa, akekho umuntu okwafika la emagcina waqhaba kwathiwa uyenzelwe izinto kwathiwa azilungi. Mazingalungi uyatshelwa buye alungiselwe zilunge into zakhe ahambe ekhululekile. Akufuneki lento ukuthi kuthiwe sekune-click phakathi wakho nomuntu lokho, sekune-clash phakathi wakho nomuntu olokho osebenzana naye. Leyo nto leyo angiyifuna kuyibona ngoba vele iyenyanyisa, ibulala igama lobunyanga. Akufe lakho kuphela, ubulala igama lethu sonke. Ngiyafuna ukuthi lokhu sikuveze, sikubeke kwesobala. La ekhaya sinensebenzo esiye sibe nayo ngaso sonke isikhathi. Uma kuthiwa ngizokwenzela umsebenzi wokuthatha isigubhu noma izinhlanga, ngiyengifuna lo msebenzi ungasali emuva, uyi-4.5 okuyiwona osukumisa lesi sidalo usimisa. Uma ususimisile kuyenzeka futhi uthola ukuthi ngokwenza wona kuphela ufike kwehlukana izinto. Isigubhu sibe sesizodlala indima yokulevela phezulu kwezinto zakho. Ngiyafuna ukuthi lokhu kucacele noma ngabe ngubani ukuthi ebunyangeni sifuna into ezokwazi ukuthi ithatha abantu ibase phambili. Asifuni into ezosenzela inkinga zokuthi kuthiwe kunabantu abafelwe impilo ngenxa yezinyanga, ngoba thina uma sithi sakho umcebo sakho umcebo ukuthi umuntu makaye phambili. Awukwazi ukuthi wakhele umcebo umuntu umbulale kakhulu umsephansi kufe nalokho bekade kuphethe ngezandla. Kusinikeza inkinga lokho. Yilokho ebengifuna ukukudlulisa kubantu bakithi. Sekunabantu abaningi abafikile la bekhala, silungisa amaphutha abantu abaningi. Amaphutha wezinyanga eziningi siyalungisa, namhlanje siyalungisa, kusasa siyalungisa, sigcina sesilungisa sesehluleka. Ngoba enye into uma usufuneka kuvele iqiniso ukuthi omunye uthutha uyamlungisa, akusalungiseki, sekumoshakala, kumosha zona izinyanga lezi. Nami sengizokwengeza kubola abantu abadla imali yalo muntu. Asingayenzini lento le. Kufuneka ukuthi into uma umbeka nomuntu yazi ukuthi ikhandwe kanjani. Ihloniphe uma umnikeza azokwazi ukuyihlonipha. Umtshele imigomo yayo.